Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la ku Big Space uma nje ufuna ukuhlezi updated ngezebhola la khona la eMzansi ungakhohlwa ukuthi usubscribe le channel and uphinde phela uclick ibell for ama notification. So ivideo yethu namhlanje embuyi ngizokhuluma ngendaba ke ithinto ezama transfer ezenzakala lapha kwi PSL njengoba ke iwindi livuliwe and isizini ivaliwe and akusekudeke ngempela ukuthi ke isizini ivule. So indaba ke zama transfer zihlezi ke itrend now and then, so mina ngikhona ke for wena hlala ubukele le video. So itopic yethu namhlanje embuyi lokuqala ngizoqala ngikhulume ngendaba ke ethinta umdlalo weKaizer Chiefs Bimenyimana ade lokho kunendaba ade lokho itrend ukuthi ke uLinkedIn exit lapha kwiKaizer Chiefs. Impela ke lezo indaba mbukeli beziqiniso ke ade lokho itrend ke all along ukuthi ke ama team amaningi amfuna yena uBimenyimana, ngibala yona iWaydad Casablanca, ngiphinde ke futhi ngibale namaqembu ase-Europe nje interested yena ke uBimenyimana. So lapha kunendaba evezwe Diski Times ukuthi iKaizer Chiefs igcina iacceptileke iBD Waydad Casablanca ekuthengiseni nake uBimenyimana. Baveza ukuthi lezi indaba ke zenzeke lapha Friday ngenkathi iKaizer Chiefs ivumelana ke nayo ke Waydad Casablanca ekudayiseni nake uBimenyimana, and baveza ukuthi uBimenyimana uhambile neagent yakhe bale eMorocco eCasablanca ukuthi ke beyofinalize ideal yabo nayo ke iWaydad Casablanca. So injalo wembula indaba ethinta yena Bimenyimana ukuthi ke uflyile le eMorocco welase Casablanca uyofinalize into zakhe. Abantu ke bakhala impela kwi social media ngesenzo ke senzo iKaizer Chiefs ukuthi ke bamdayisa kanjani Bimenyimana ekubeni iKaizer Chiefs inginazi iDrake enough. Sibonile ukuthi ngoba kuyi transfer iKaizer Chiefs ithenge yena ke uRanga Chivaviro, asikho esinye striker abasithengile uyena kuphela, kodwa ke sinethemba ukuthi ke ngoba ke sebededele yena maybe khona istriker abazosi-add. Abantu ke bakhala impela kwi social media ngaye bathi ke ade umdlalo right nade ngingabhedi kangaka ukuthi ke bidinga isikhathi. Nje sibonile ukuthi iKaizer Chiefs la season impela ibistruggle kanjani bishizila. So I don't think bekuyi season enhle for ama player iKaizer Chiefs because amanye bengakhona ukuyiveza, kodwa ke siyathemba ukuthi ke nje ngoba iKaizer Chiefs ithenga abadlali sikhane ke sizobabona. Naye bengifisa ukumbona ngoba iKaizer Chiefs nje ithengile, ngibonile impela bathengile abadlali especially lapha ama midfielders, babonile Castillo, Mdantsane. So yena uBimenyimana maybe khona bezokhona ukuthenze lapha benayeke uChivaviro, kodwa ngoba sebemdedelile akukho ke singakwenza mbukeli. Zinjalo ke indaba ngicela ucomment wena ungitshela ucabangani ngabe lento yenziwe iKaizer Chiefs right or ayikho right, because ukudedela istrike kubeni bengenazi istriker maybe ekhona abazosithenga. Indaba ke ziningi impela ezikhulunywayo ngayo iKaizer Chiefs ukuthi ke bafuna ziphi istriker naziphi, kodwa akasithembe ngempela bazosithenga istriker esizo replace yena because ngeke bebe nestrike esi1 yena ke uChivaviro because usale basambo sometimes ama position unokuswipe lapha umenza striker ngibona ngathi akafit kahle uright edlala esidini. Kodwa ungakhomenta yambuli ungitshela ucabangani ngayo ke le situation ya iKaizer Chiefs. Ngidlule phambili yembuli ngewindaba ethinto Andile yembuli ugcineke ekhulumile ngedecision yakhe yokujoina iMorocco Swallows. uAndile ade ne-interview nabeGagasi FM labambuze khona ukuthi ingane echoose iMorocco Swallows engawachuzanga elamanye ama team lade kuvela ku linked nawo, ngibala yona iKaizer Chiefs nayo Orlando Pirates. Ubese show ke noAndile ukuthi uchoose iHappiness ngenkathi ke thatha idecision yakhe. Okunye yaphinda kusho uAndile uthe uma ke usumdala ebholeni usunesikhathi ke udlala ibhola usune experience ebhola, sometimes kumele uchoose ama decision right for i future yakho. Uyasho ukuthi benokuthola ama advice kubantu betha abanye bethi akahlale kwi Sundowns, abanye bemtshela khona ukuthi abuyele back kwi Pirates, abanye bemtshela hambe kwi Kaizer Chiefs. So wathi ke yena uchoose ukuba happy because ngeze khona ukudlala ibhola engekho happy. Angazi ke ukuthi bechaza ukuthini lapha, uchaza ukuthi ekusho ukujoin iPirates ngeze be happy or ukujoin iChiefs ngeze be happy, angazi ke mbukeli, kodwa ngicabanga ukuthi vele ukuchaze khona lokho because phela siyazi ipressure ukudlala uKaizer Chiefs or ukudlala uOrlando Pirates, and akafuni futhi ukuthi ke eficwele ya situation eyenzeka futhi kwi Sundowns yokuthi ke bemhlalise ngaphandle besides lesi scandal sakhe sokuphuza. Kodwa ke nanokuthi ke ade bengasamfaki noAndile ebengekho ke happy ngalokho, bebemhlalisa kakhulu ebenchini. Siyazi Sundowns inabadlali abaningi kanjani, maybe na kuyo iPirates or iKaizer Chiefs usabake leyo situation, and futhi ke idinga usabana nendaba ke pressure ukuthi ke uzogcina ke ngekho happy njengakuyo iSundowns. Kodwa ungakhomenta yambula ungitshela noAndile ngabe i-right le decision ayithathile ukuthi ke ujoina iswayiswayi nokuthi ke eyojoina ama club lamakhulu bona oKaizer Chiefs obona ke uPirates. Nayo iSwallows iclub enkulu, kodwa oSwallows bangcono abanawo lo pressure enkulu kangako. But ngoku ngifuna ukubacela bonke ukuthi I'm back. Will and buyanga nje ngibuye ngamashwa. Abanthandayo
Funa bacela ukuthi bangayitheki ndibuyile ndi-strong kakhulu ngibuye ngenye indlela nabona isapothe kakhulu and ndabonga futhi ndabulela kakhulu ukuthi the way bangiphathe ngakhona and the way bangithande ngakhona so angeke ndithi ndibalahle oze ngibalahla ndiyenzi loo nto ikhaya awulahle. Ngidlule phambili embuli ngehistory kesithinta la uGabadinho Mhango nayo iKaizer Chiefs. So lapha embuli kunama reports yaveza ukuthi uGabadinho Mhango umisiwe ukutraina namaZulu njengoba amaZulu elungiselela for isizini entsha. Ama reports kaveza ukuthi uGabadinho Mhango bamise ngenxa ukuthi ke amaZulu afuna ukumdedela njengoba kwakuvelile ke before ukuthi ke uMhango ulinked neexit kuwo ke amaZulu and kwavela ke futhi ukuthi amaZulu afuna ukudedela ama player amaningi njengoba ke iwindi livuliwe. Ama reports aveza khona agent yakhe uGabadinho Mhango uMike Makap besikhulumile ngefuture yakhe yena uMhango. Two agent yakhe ke bisisho uMike Makap ukuthi ke njengamanje bazoqala ke bebheke iqembu interested ekusayineni yena ke uMhango. And washo ke futhi ukuthi akhona amaqembu uMhango linked nawo akhona la kwiPSL akade yaqala ukukhuluma nawo. Wabe sasho ukuthi iqembu lokuqala yona iKaizer Chiefs, elesithuma sekuba iRoyal AM and elesi3 yona iSuperSports United. So injalo embuli indaba ke ithinta uGabadinho Mhango nokudedelwa ke lapha kumaZulu and ke futhi uselinked namaclub lapha kwiPSL ngabala nje bonayo uKaizer Chiefs noma ize abantu ke benosigxeka ke isinqumo esifuna ukuthatha iKaizer Chiefs lokuthi ke besayine yena uMhango. Bakhala ke impela amafans alikhosi ukuthi ke why befuna ukusayina uMhango kubeni uMhango ehlulekile uOrlando Pirates waphinde futhi wahlulela lapha kumaZulu. So bakhala ke impela ukuthi bamsaphe lapha kwiKaizer Chiefs and khumbula ukuthi ke uBimenyimana unendaba ke impela ukuthi ushile lapha kulo ke ikhosi. So vele ke ikhosi lidinga istrike and ke vele benginama rumors ukuthi ke iKaizer Chiefs ilinked ke naye uMhango and futhi lezo indaba ziyiqiniso because naye iagent yakhe uMhango uMike Makap ngempela ke iconfirmile. So abanye bayakhala ukuthi ke abamfuni lapha uKaizer Chiefs asikho isikhala sakhe. Yena uMhango mina ke into engayisho nje sayithini lami uthi uMhango uyadlala umjida odlalayo ngimbonile iyiwani into engathi ebuye emhluphe idiscipline. Ngathi yakana idiscipline because indaba zakhe neOrlando Pirates ifukhumbula kahle time esehamba lapha kwiPirates bekunezikandala impela naye lapha uMandla Ncikazi. So nje I think idiscipline yamshaya and futhi kuphinde kwavela futhi uthi nalapha kumaZulu ushaywa yona ke discipline. Idiscipline ngathi akanayo yena umdlali impela odlalayo uyashova impela uyakora and uyadlala. So I think ngaba into enhle for iKaizer Chiefs ukuthi imsayine bemnike ithuba. I think akhona into engayenza lapha kwiKaizer Chiefs. Simbonile impela ukuthi umdlalo odlalayo and standard sakhe singafika sifithe lapha kwiKaizer Chiefs. Kodwa ayamboni ungakhomenta ukuthi unicabangani ngaye ke uGabadinho Mhango. Ngabe right for iKaizer Chiefs ayekho right cela ukuthi ucommente lapha ezantsi. Ngithi ke nje mbuyeli ngivala lapha ke indaba zanamhlanje. Cela ungakhohlwa nje ukuthi ulike and usubscribe. Ngithi ke nje danke ngiyazibongela.